Kuhlwemini thisha ecabeza ngodelekajele ababili neminyaka emithathu ngecala lokuthumba nokubeza ngocansi nokubulala ulwazi itembu neminyaka ngo-12 maqeda wamgqiba emgodini ongashoni enkundleni yezemidlalo eThengane eMangozi ngo-2018. Uzwelakhe ecelo neminyaka ngo-41 obeyifundisa enonikela Primary School ugwetshe ngolesine enkantolo enkulu yasemtubatuba. Isidumbu sikalwazi sambiwa ngemva kobucele ehholo lethimba lamaphoyisa nezihlaka zokuphepha kusetshenziswa inkantolo yasehlathini eyobakhombisa lapha isiqabe khona isidumbu maqede walihlanza lonke iqiniso lokuthi wambulala kanjani umufi nabanye ababili. Ucele uphinda yamaniswe ngokufa kaSifundo Mkwanyana oneminyaka ngo-13. Isidumbu sakhe sathola silahle kude buduze nomuzi wakhe. Kwabuye kwatholakala nesikaSizwe Mlambo oneminyaka ngo-12 silahle emhoshweni kuyona-ke le ndawo. Umsolo uchazwa njengomuntu owayekukhonzile ukuhlala nabafana abancane ethi baqeqeshele ukudlala ibhola. Ukuboshwa kwakhe kweza emva kokuba kunyamalelo ulwazi owayephume kube yohlangana nocele emqashweni wakhe. Emva kokuba kuphele usuku enyamalelo unina wesisulu wabikela amaphoyisa nezihlaka zomphakathi waqala uphenyo ngokuthi kubanjwe ucele. Amalungu omphakathi ambeka izandla maqede walihlanza lonke iqiniso wakhomba lapha emgqibe khona ulwazi. Wabuye watshela amalungu omphakathi ukuthi uyazi ngokufa kwabafana babebulewe ngaphambilini. Ngesikhathi selisenkantolo lolu daba ucele watshela inkantolo ukuthi akukho-ke azokukhuluma ngaleli cala kuze kube-ke liyaphothula. Kuyona-ke yonke leminyaka-ke ubelokhu egciniwe esitokisini. Ngolesine beyikhona imindeni yezisulu. Iphephandaba Ilanga laqala ukubika ngokunyamalala kwezingane ezingabafana kule ndawo. Izidumbu zazo zathola-ke zinezimpawu zokucwiya. Unkozane Pretty Tembo ngunina kalwazi uthe-ke uyasemukela isigwebo kodwa-ke ufisa ukwazi ukuthi wayesebenzisana nobani ucele. Namanje kusamile kwelokuthi-ke wayengeyedwa egila lomkhuba. Thina besimazi njengomfana wasendaweni onguthisha futhi okhonza ukuqeqesha abafana basendaweni kanti inhloso yakhe ukubadlwengula amaqeda ababulale. Siyasamukela isigwebo kodwa-ke miningi imibuzo esisenayo ngezinye izigilamkhuba esikholwa ukuthi-ke zisasele ngaphandle-ke. Ibuhlungu inhliziyo yami ngoba-ke ingane yami yabulawa ngumuntu engangimethemba futhi-ke nayo ijajiswa ukuthi-ke wayefundisa ukushayela imoto kanti uyazi yena ukuthi-ke ubesezinhlelweni zokuyinukubeza ibulale. Kusho uNkosazana Tembe likhipha-ke isinqumo ukuthi-ke noma-ke akakufanele ukugcina phakathi-ke kwezingane noma-ke awukufanele ukugcinwa phakathi kwezingane. Wena-ke wasebenzisa ithuba lokuthi nguthisha wagila ingane okufanele ngabe-ke uyihlinzekela ngolwazi ngokomsebenzi wakho. Kwakukhona nje ukuthula kwakho ungakhuluma enkantolo kuchaza khona ukuthi unolwazi ngezigameko ezenzeka-ke kule ndawo. Noma-ke ngapha ungaphuma ejele akumele-ke ubuyiselwe emsebenzini wokufundisa ngoba-ke kawulungile futhi lokho kuyobe kuchaza ukuthi izingane ngaziphephile uma-ke uphakathi kwazo. Inkantolo ibona ukuthi-ke ikunika isigwebo sikadelikajele noma-ke sokudilikelwa yijele kuze kube kabili ukuze-ke uzophepha ezandleni zomphakathi funa ukuqeda ngayo-ke kwasekuqaleni.